Sanibonani babukeli emakhaya, senibingelela siyi-Glory of the Last Days. Namhlanje sinethulela nansi i-album noma i-DVD esiyenze nje especially as a thank you gift to you all emakhaya. Kunika nonke enithanda umculo we-Glory of the Last Days. I-DVD le esihlanganise kuyo ingoma esizithathe kuma-album ethu adlulileyo, sayihlanganisa ngoba sesihlanganise iminyaka eyishumi. Sathi nje asizothi siyabonga nihambe nathi nasupporta kwaze kwafika la. Yehla moya oyigcwele usisebenzise ngokuthanda Yehla moya oyigcwele usisebenzise ngokuthanda Sisebenzise Nkosi, sisebenzise Yehla moya Yehla moya Yehla moya sisebenzise ngokuthanda kwakho ngokuthanda kwakho sisebenzise sisebenzise ngokuthanda kwakho Nkosi, sisebenzise
senkosi. Hallelujah. Yeah, sebenza Nkosi. Sebenza Nkosi. Sikunika uqobo lwethu Nkosi. Sebenza Nkosi. Sebenza ngowakho sisebenzise ngaphandle kwakho singenze lutho sisebenzise Nkosi sisebenzise sidinga wena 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 sisebenzise thatha uqobo lwethu thatha Nkosi sisebenzise izwe limele wena ngiyakuthanda moyo ngcwele moyo ngcwele moyo ngcwele ngiyakuthanda ngiyakuthanda moyo ngcwele moyo ngcwele ngiyakuthanda moyo ngcwele moyo ngcwele ngiyakuthanda moyo ngcwele moyo ngcwele ngiyakuthanda moyo moyo ngcwele moyo ngcwele moyo Yes, kule album le esihlanganisile kunengoma ethi Great is thy faithfulness. The reason why sifake le ngoma ethi Great is thy faithfulness is because besibuka lokho ukuthi impela umusa kaNkulunkulu umkhulu. IBhayibheli lithi umusa kaNkulunkulu musha njalo ekseni. In other words, usuku nosuku sibona umusa kaNkulunkulu. Bese ithi le ngoma, all that I have needed you have provided. Nathi kule minyaka eyishumi sisho njalo sithi umusa kaNkulunkulu sibonile mkhulu konke lokho besicabanga nebesingacabanganga uNkulunkulu usenzele ukuthi asigcine kuze kube manje. Siyathanda ukuthi nawe usayilalela le ngoma ethi Great is thy faithfulness, wazi ukuthi ngayo sithi thank you kuNkulunkulu, kanti futhi sithi thank you nakuwe mbukeli nomlandeli nomthandi womculo weGlory of the Last Days.
mercy and love. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thine hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy Njengoba ke celebrate iminyaka ewu10 si ku music industry si reflector back lapho esisuka khona masaqala i-album yethu yokuqala mangikhumbula kahle yayithi uyakhazimula. That album yayisipha iSwaziland yonke because iyona eyasivulela umnyango. Ukusuka lapho kwayindlela yaphambili samuva ngiyakhumbula i-album yesibili eyalandela yayithi Africa Back to God. Kuthe kusuka lapho sasidlula futhi sithi umlilo ongcwele. Emva umlilo ongcwele kwaba nesikhathi nyana kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngoba sabe sesimuva sesihlabelela ingoma eyaduma futhi kakhulu ethi umoya wami uyamdinga. That was our fourth album. Simasiqala istudio sethu. We started recording i-CD yethu ethi Ngizolibonga. Namhlanje lo CD isahamba ngendlela emangalisayo nabalandeli bayayithanda and the song is sang almost every gathering yabazalwane. Sithe masuka ke kwi-album elandela leyo ethi Ngizolibonga sabe sesenza i-album enhle kakhulu lapho sithi khona ubukhulu bothando. Kuthe ke masifika ubukhulu bothando ilapho ke esesihambe khona saze senza the live CD lena oyibona namhlanje isithi 10 year celebration. Which is 10 years of grace, 10 years of glory, with glory of the last days. Ebeneza
nenkweli yalo phonso lonke wahamba nathi wena Jehova wangibamba Ebeneza haleluya siyabonga Nkosi hambe nathi Nkosi siyabonga kuwe Somandla uhambe nathi Nkosi ihashi nenkweli yalo ukuphonsa lwandle haleluya nasebifule ekhukhulayo usithwalile wasibona siyabona haleluya uJehova Sebawothi hambe nathi kwaze kwaba lapha makabongwe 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 haleluya usithwalile haleluya ihashi nenkweli yalo ukuphonsa lwandle wahamba nathi haleluya Ebeneza haleluya siyabonga Nkosi haleluya ihashi nenkweli yalo ukuphonsa lwandle wahamba nathi Somandla siyabonga Nkosi siyabonga Somandla haleluya usigcinile Ngithanda ukubongela abazalwane beGlory of the Last Days esebekuphela iminyaka eyishumi bekhona endimeni yezomculo. Ngiyathanda ukusho ukuthi umsebenzi abawenzayo umsebenzi omkhulu kakhulu, ikakhulukazi embusweni kaThixo. Kubalulekile ukuthi baqhubeke babe united ngaso sonke isikhathi, baqhubeke bathandaze. Nathi sizoqhubeka singama-supporters ukubathandazela ngoba indaba abayiphethe yindaba enkulu futhi kubalulekile ukuthi izizwe zonke nabantu bonke bayizwe. Iyasiza kakhulu umyalezo abawuphethe emphefumulweni wabantu, ikakhulukazi kulesi sikhathi samanje esinezinto eziningi lapha abantu bedinga ukukhuthazwa, bedinga ukududuzwa, bedinga nethemba lomphefumulo. Sithi siyababongela, siyabahalalisela abaqhubeke njalo, bame enkosini, babambelele bese bayabambana kakhulu bona bebodwa.